Lapha emculweni wamaskandi enye yezindlela ezenza ukuthi loyo mculi abizwe ngeqhawe ile ndaba kaShunu. Liyaphuza ukuphela igama lakhe emlonyeni wabantu uma ukuthi khona umuntu ozofika ashaye ushunu lo owushayayo, kakhulukazi uma ukuthi ushunu wakho oyiqalele wona wena. uNtencane umfakazondi lo shunu awushayayo akasawushaya yedwa, kuney'nsizwa ezimfakazelayo. Kuvumbuke enye insizwa ecula njengaye ngqo. Sesizwa ngaye yonke into, imfihlo nilena nayo. Sesizwa ngaye yonke into.